Sanibonani, thokozani. Ngicela before ubuke le video uhambe uyocindezela u-subscribe button ukuze sikhulise i-page lethu bese ucindezela u-like button. Namhlanje sizokhuluma amaphupho ngamanzi. Ukuphupha amanzi aklini, ngabe uwabona eglasini noma uwabona endishini, lokho kungabika ini? Kungabika inhlanhla yakho onayo. Bese ukuphupha amanzi uwasha ngawo iy'mpahla uwedwa kulelo phupho lolo, lokho kungabika ukuthi kumele uhlambuluke noma kumele ugezwe, lokhu esikubiza nge-cleansing ritual ngesiLungu. Then ukuphupha uwasha kodwa bese kuvela abanye abantu abathile kulelo phupho lelo, lokho kungabika ukuthi kumele kube nenhlambuluko eniyenzayo. If kuwukuthi abantu befamily yakho, kungachaza ukuthi emndenini you need to do inhlambuluko noma kuney'nkulumo ey'khona okumele nihambe niy'lungise. Then uma uphupha uwaphethe njengesigubhu noma ibhakede kodwa futhi lawo manzi eklini noma ehlanzekile, kusho ukwazi ukunakekela inhlanhla yakho onayo noma uphathiswe yona. Uma uwaphupha echitheka noma ekuchithekela, lokho kungasho ukushabalala noma ukuthathwa kwenhlanhla yakho osuke unayo ngaleso sikhathi. Bese-ke uma uphupha ugeza ngawo lawo manzi eklini, kusho ukuthi kumele ugeze ithunzi lomuntu wakini okuyilona lona elivimbe ukuthi ube nani? Kufike inhlanhla yakho kuwena. Then uma uphupha uwaphuza noma niwaphuza, lokho kusho ukuthi idlozi lomile noma kusho ukoma kwedlozi lakho, ngoba uma uzophupha uphuza utshwala, lokho nakho kuchaza okunye. Then sikhulume ngani? Ukwaphupha eklini kodwa engena endlini, lokho kungachaza ukuthi ithongo lisuke lihlambulukile noma lisuke lihlambulula imimoya emibi ekhona kuleyo ndlu leyo. Kungasho futhi uma uwaphupha emile phakathi endlini, lokho kungabika isifo esizoba khona phakathi kwekhaya, ngoba siyazi sonke ukuthi amanzi akulungile angithi ukuwabona noma kulungile ukuthi kube namanzi nje endlini kungacacile. Ngizobuya no-part 2 wale video le, siqhubeke sikhulume ngamanzi. Klikha u-subscribe button, uklikhe u-like button, comment section, ushare.